Commander Morning. Today sila ema-ofisini eBramfontein. La eBramfontein sine ofisi esizolivula today. I-office unumber 407 no 406. Lama office womabili awe Sanfosao, awe MK Labour Desk. Lama office njengoba sizowavula today si alagu is it 38 Mill Street eBramfontein. La eBramfontein ke ila i-head office yethu yakwa Sanfosao izoba khona. Njengoba sesila sesisema-ofisini ethu njengoba nibona nje akakabi bikho lutho njengoba nibona nje. Sisafanele siyofuna ilokhuze i-furniture ukuthi sikwazi ukuzosiza abasebenzi. I-Gauteng yonke ayazi ukuthi namhlanje i-office selikhona la eBramfontein. Ngiphinde futhi 38 Mile Street eBramfontein. I-office lethu is 407 406. Mawufika kuma-security ezansi ucela lelo office nje uzodila nezinto zabasebenzi. MK Labour Desk, Sanfosao. South Africa is not for sale. Workers Union. With the MK Labour Desk no Sanfosao waseval sizoxoxa nje ne-leadership ukuthi how are we going to strengthen i-membership and increase i-membership yabasebenzi eVAL. And today ngiyathanda ukuthi ngishuthe nginabo so that you all know that these people are endorsed by a national MK Labour Desk to work with you on the ground, also to send reports or grievances to them, knowing very well that I would know exactly that you are complaining at VAL. So they will report to us and we'll see how we are going to help you. But in general, guys, can you introduce yourself? Yeah. Commander Morning. Yes, Commander. Commander Mtiha from the VAL. Ngizela as a member here Labour Desk and then the Sanfosao, and I'm a former shop steward lapha eMaphoyiseni. So I'm happy to be associated with MK Labour Desk, and I hope ukuthi ngaseVAL sizoma senze sure ukuthi i-Labour Desk or ama-unions aphethwe abantu, a-account kubantu, a-responsible kubantu azofomeka from i-Labour Desk. Okusho ukuthi uchaza ukuthi wena ubuyiphoyisa. Bengiyiphoyisa. Ukaphoqa noma ukasapho. Bengulapho uPope usaqala noRockman, uCaptain Rockman. Lieutenant Rockman. Mina bengikusapho mngani. Shuthi thina nawe nje WhatsApp. Siyashayisana. Okay, kuthiwa. Commander's Morning, igama lami umsebenzi Qelosha eVAL Labour Desk. Somita ne-national office eSanfosao. Sizokhuluma ukuthi sisebenza kanjani ukumobilize abasebenzi seVAL, especially from municipalities and other sectors. Sisebenza senze sure ukuthi lesikhalazo zabo nesidingo zabo sikhona ukuzathenda. Thank you. Mana manje usho ukuthi omasipala nje baseVAL basafe manje bakhululekile basafe from today. Uyawatshela yini ukuthi uSanfosao unescope manje esiqondene ngqo nabo ukuthi from today bangasanda bakuthinte nje ungasebenzisa ipinabo ukuthi bakuthinte nje abantu baseVAL bonke abakomasipala into ethi masipala ngithi 073 022 4492. Lezo icingo zami at any time uyangifumana. Slow. Fast 073 022 4492. Yizo icingo zami lezo at any time bazongifumana lapho basebenzi. That's all.
Futhi uma ngabe nje usebenza kamasipala noma uka-water noma uka-electricity noma uyi-EPWP noma uyi-CAP noma yini but uzokuthola. Usukani madoda. Yeah, mfowethu. This morning. Yes, I'm delighted to be part of the growing movement. So my name is Pulo Mtwaule. I used to work for financial sector. I worked in the bank and I worked in insurance as a branch manager. So I know the ups and downs of the financial sector. And most importantly, I know the issues which affect workers more accurately. So what I wanted to say shortly, I'll say we want to put the workers' interest forward. So ushuloko nti ngiyabonga. Mama ngase abasebenze babhenki nje nawo wonke ama financial institutions afuna ukuthi akuthinte ungathi akuthinte. Okay, mina amanamba 078 251 8828. Tingaphinde futhi 078 251 8828. Ngiyabonga. Come on, awakho athi Inamba yami 24/7 076 399 9901. I repeat again 076 399 9901. So ke ama security angithi siyawakhava. Yeah. Ama cleaner, metal, ama mines, othisha, onesi, petrol attendants, our retailers, yonke into basebenzi umkhonto labor desk ulapho ke manje ukuthi uzokhulula abantu enkingeni yogqilazwa nama union athengwayo. Namhlanje ke this is the ground forces is now who will go out in numbers to ensure that abasebenzi bakhululeke impela. Angithi bakomfowethu. Ngiyacela ukuthi wani ningawathatha ama-bribe. Lento yama-brown envelopes isibulele lonke isu. And ukugxekwa kwethu. So MK Labor Desk sibe nayo eGauteng njengoba niseGauteng. Senza umsebenzi emihle kakhulu. Abanye ke banayo lento ukuthi uma bebona ukuthi uyasebenza besebenza show ukuthi they decampaign wena bathengwa abaqashwa ukuthi baphume bayothi wena uthatha imali ungathathanga mali bathi wena uthatha imali yabasebenzi. Uniqaphele lokho and unga discourage lokho as long as you're conscious uyakukhulula ekutheni you didn't do that. Ayikho into ebaleke njengokuthi ungathi egcileza ukuthi ayikho umqasha beseqhamuka neproof ethewa lo muntu ke I put the money lena yabo. So be careful guys ukuthi you don't destroy the MK Labor Desk in the Sanfosao and uba kunqamalala uyonthwesa umthwalo engawazi uma nje ke wathola ukuthi there is a corruption in what we are doing.